Ngisacela ukubingelela nguMangothobana namhlanje ngizochaza kakhulu ngani ngokwelapha. Kunabantu abathi bayelapha, kunabantu abathi bangenwe ngabantu abadala, kunabantu abathi bazikhubalo, kunabantu abathi bebiza imali umuntu ezolapha. Imali uyibiza makunjani? La sikhuluma ngokuthi kunomuthi wethonga uthi mawulele ebusuku uphupha noma uhambe uyothaka uwazi ukuthi ukhandwa kanjani. Ngithola isimanga ke ngumuntu ke ohamba amakhemisi amaningi. Mangifuna umuthi ngihambe ngiyothenga, ngifuna umuthi ngihambe ngiyothenga, mangifuna umuthi ngihambe ngiyowumba. Mawufika emakhemisi amaningi uthola omelapha abanye befike bethi ngizocela ikhonkwane, ngizocela insizi yokubethela, ngizocela ini. Lento uyithenga ihlanganisiwe into yalowo mnikazi waleyo khemesi ayihlanganisele yona. Bese ahamba lo muntu eyobethela umuzi wabantu bese fika ethi u10,000 kodwa lento yena uyithenge ngamalini ngo1.5. Lokho nje ukuba liqola lokho. Inyanga iyayigayela. Mawuphiwe ikhonkwane ithonga likuphi ikhonkwane lithi nazi ikhonkwane engikunikeza zona mawuyobethela. Hayi ufike ekhemesi futhi ucela ikhonkwane zasekhemesi. Uhambe uyobethela ubizo 15,000 ubizo 10,000. Wrong leyo nto leyo. Lapho sokuqola. Nabanye uthi uyangena lapha ekhemesi kuthiwa na umuthi wokugeza, na umuthwana usewudidiyele vele ubeke la. Inyanga ayithengi lowo muthi. Noma kungawuthenga lowo muthi kodwa fike uthake uede ngokwakho. Hayi ukuthi wena uthathe lowo muthi mase uthi kumuntu mina mangizogeza umuntu u5,000 kodwa lo muthi uthenga unjalo lapha na wena ngo100 wawuthatha wawubeka. Wrong leyo nto leyo bomelaphi. Wrong kulabantu laba bathe bayelapha kanti abazi lutho bayaqola. Inyanga iyaqhusha. Inyanga iyanikezwa imithi noma kuthiwa isangoma. Yilokho ke ngitholayo ke emakhemesi. Mawufika nje ekhemesi uthole umuntu omile lapha ufaka ubuhlali ucela isethi yokubethela umuzi yenziwe. Bemenzele mase bethi na isethi e1.5. Ayithathe leyo sethi ahambe ayobethela ethi umuntu akakhipha 15,000. Amathonga abantu azonibulala, azonigqilaza amathonga abantu. No.